Sikwamukele indaba ezehora lokuqala sibingelele nakuwe osibuka uhlelweni lethu lusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazi ezinohlonze emini nje. We spotted the suspect walking along the street. Yes, which accused is that? It's accused 3. Kubizwe ufakazi omusha eqaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa usayitshena uMandla Masondo uthi wayephenye elinye icala eliyamanisa umsola wesibili umthobisi Charles Mncube. Umncube watholakala nesibhamu esingekho emthethweni manje umbuso ufuna ukuyamanisa isibhamu nesehlakalo sokubulawa kaMeyiwa. Mr. Ackerman, you are sentenced to 12 life sentences. Ugwetshe odilika jela abayi12 uGerard Ackerman uGerard watholakala namacala okudlwengula izingane kanye nokuba nezithombe zezingane ezinqunu. We don't really know what's going to happen because sometimes it's this high pressing that both Spain and we want to have. Isweden izobhekana neSpain emidlalweni owandulelo wamanqamu emqhudelwaneni wendebe yomhlaba yabesifazane Eden Park eAuckland kusasa. Umbuso ubize usayitshena uMandla Masondo ongufakazi omusha eqaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa ehlele enkantolo ephakeme senyakatho eGauteng. Usayitshena uMasondo wabephenye elinye icala ngesikhathi ebopha umsola wesithathu kuleli icala uCharles Mncube. Umncube watholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanti umbuso uzama ukuyamanisa isibhamu atholwa naso nesehlakalo sokubulawa kaMeyiwa esenzeka ngo-2014. Usayitshena uMandla Masondo uthi ngo-2015 walunywa indlebe malungana nomsolwa abe emthungatha mayelana necala elenzeka eAlexandra eGoli kwazise wabe ngumphenyi kuleli cala. Loyo ke uCharles Mncube ongumsolwa wesithathu kuleli cala lokusoqongwa kukaSenzo Meyiwa. Usayitshena uMasondo uthi lo msolwa wambhadama ezishayela nje nentombi yakhe eMalvern eGoli. We followed on that direction to Malvern. Fortunately, we spotted the suspect walking along the street. Who was this suspect? It was Carlos Mncube. Yes, which accused is that? It's accused 3. Ngesikhathi sebephenya egumbini likaMncube bazithela phezulu kwesibhamu esingekho emthethweni kanye nezinhlamvu. And then we started with the search inside the room. Constable Dlamini checked on top of the wardrobe. He noticed the firearm lying on top of the wardrobe. I can further state that the suspect couldn't produce the firearm license. Ngaleyo ndlela uMncube odonsa isigwebo seminyaka evile kwengamashumi 3 wazithola esekhalelwa amasongo kaSigonyela. We then proceeded to Cleveland Police Station to open a case of possession of unlicensed firearm. Leli cala ke liyaqhubeka kanti kulindeleke ukuthi umbuso ukhanyisele inkantolo malungana nokuthi isibhamu esatholakala kuMncube sihlobene kanjani nesigameko sokubulawa kaMeyiwa. Phezu kwalokho kulindeleke ukuthi ucwaningo olwenziwa kumakhala ekhukhwini kaMncube luhlonze ukuthi mhla uMeyiwa elahlekelwa impilo yakhe wabe kuphi nendawo uMncube. Icala elihlobene nokuthengwa kwezikhali zempi elibhekene nowayengumengameli wezwe uJacob Zuma kanye nenkampani yezikhali yaseFrance eThales lizobuyela enkantolo ephakeme eMgungundlovu kusasa. uZuma kulindeleke ukuthi aqhubeke nesicelo sakhe sokuthi ongumshushisi wombuso kuleli icala uadvocate uBilly Downer akufanele aqhubeke njengengxenye yethimba labashushisi bombuso. Kuzokube kungokuqala owayengumengameli uZuma ebonakala emuva kokususwa kwesigwebo sakhe sezinyanga eziyi15 songawulaleli umyalelo wenkantolo wokuthi avele ngaphambi kwesigcawu esasiphenya ngokuqhwaqwa kwamandla ombuso. Imizamo yaZuma yokuthi kususwe umshushisi wombuso ecaleni lakhe uadvocate Billy Downer yachithwa izinkantolo ezehlukene ekubalwa kuzo nenkantolo yomthetho sisekelo.
uZuma ke waphinde wamushushisa uDowner emsola ngokukhipha ulwazi oluyimfihlo ngesimo sempilo yakhe kepha akazange aphumelele kulenkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Kusasa kulindeleke ukuthi abameli baZuma baphinde futhi benze izethulo zabo ngaphambi kukamehluleli uNkosinathi Chili ukuthi kungani kumele ahoxe uDowner njengomshushisi kuleli cala likaZuma. Umshushisi ke uDowner uyaphikisana nalesi sicelo sikaZuma ngokuthi yena akukho lapho aphule khona umthetho ukuziphatha njengomshushisi. Ngomasingana wakulonyaka umehluleli owayelalele leli cala uBitgun wahoxa njengejaji kulandela ukuphawula kwakhe akwenza ecaleni likaZuma noDowner nathi kungabonakala njengokuchemile uma sekuthathwa isinqumo ngesicelo sokuhoxa kukaDowner. Ijaji Muhammad Ismail lasenkantolo ephakeme eGoli limgixabeze odilika jela abayishumi uGerard Ackerman owalahlwa amacala okutholakala nezithombe zeingane zocansi kanye nokushicilela lomkhuba ngombasa kulonyaka. Ackerman wathweswa lamacala kanye nowabe ijaji uPaul Kennedy owazibulala kulandela ukuboshwa ngaleli cala. Ngenkathi ijaji lethula isigwebo enkantolo ephakeme yaseGoli libalule izizathu eziningana mayelana nokuthi kungani uAckerman kufanele agixabezwe isigwebo esimfanele. Ijaji Muhammad Ismail likhale kakhulu ngokuthi uAckerman akakhombisa ukuzisola nakancane. Mr. Ackerman, you have not displayed a jot of remorse for the enormity of your actions. On the contrary, you express the view that you are acting out of consideration for these victims who came from broken homes by taking them under your wings. In fact, you are not a benevolent, caring person. On the contrary, you are a manipulative and cunning man who lured these vulnerable children to achieve your own ends. The accused was aware that Paul Kennedy was HIV status, and notwithstanding such knowledge, he kept sending these boys to him to engage in sexual acts with him. Ijaji ke libese limgweba odilika jela abayishumi iminyaka emihlanu ngokudayisa izingane zabafana kanye neminye emihlanu ngokusebenzisa umuzi wakhe ukwenza lo mkhuba. Mr. Ackerman, you are sentenced to 12 life sentences. You are sentenced to 5 years imprisonment on each of the attempted murder counts. In terms of Section 280 of the Criminal Procedure Act, I ordered that the sentences on the 8 counts of attempted murder should run concurrently. Njalo kepha yena umile kwelokuthi umsulwa kwamanye amacala. What I'm saying is I'm innocent on most of the charges, if not all of them. The sentence that the court has imposed basically results in a lifetime imprisonment that he must serve in prison. So as to how long he will serve, when he'll be released or considered for parole, that will be the duty of correctional services. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Mbukeli sisathi qhu eyitolo kanti masibuya sokuphathela uWT. If uhulumende ubawuyila abantu indlela ibiqaliwe icontract kuthe singazi sabona seyiyekiwe lendlela kwenziwe only into engathi ibypass ayekwesithubeni. Izakhamuzi zaseMthathe Eastern Cape ziyabhikisha zivala umgwaqo R61 zifuna ukuphuthuleka ukwakhiwa komgwaqo ohlanganisa inhlanza nehluleka engqeleni. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi kanti odabeni oluhambe phambili kade sikubikele ukuthi empeleni izakhamuzi zaseMthathe Eastern Cape ke ziyabhikisha zibhikishile zavala umgwaqo R61 ifuna ukuthi ke kuphothule ukwakhiwa komgwaqo ohlanganisa inhlanza nehluleka engqeleni. Masihlabela phambili siyamukele uWT umshushisi ombuso uPeter Doberman uyaqhubeka nokupheka ngemibuzo uvuyiseka noNhlanzi ongufakazi we-12 ecaleni elibhekene nomfundisi uTimothy Omotoso. UNhlanzi uthi ngesikhathi embizela egumbini lakhe lokulala ehotela wayezitshela ukuthi ufuna uxoxa naye. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba ke sizoxhumana bukhoma ke nentatheli elandela lolu daba uLerato Fekisi.
Yonanto udefense lawyer Peter Dobe mebelwe ngaye namhlanje enkundleni yobuzo ba ngeli xesha witness number 12 uVuyokazi Nonhlazi ebizelwa kwigumbi lika Omothoso ebecifana uyafontoni na uphinde wabuzwa xa umuntu esithi ya kwihoteli kaMfundisi ufike pha enxibe iskipa njengoba uVuyokazi sitsho nento yangaphansi ubucinga mhlamba lokwenza ntoni obesithi uVuyokazi yena kuba ke ngumfundisi amhloniphe kakhulu ambona njengomuntu omkhulu kangacinga ba izoba into engapha ya because uyacinga ba nyane mhlawumbe ufuna uthetha naye kodwa ke uphinde wathi uPeter Dobe mina xa esithi ke lo mfundisi uthi nomhloniphile sithi khula impahla zakho ucinga bana wena izintombazana ekwiroom eyedwa nomfundisi kumnyama ngaphakathi enganxibanga kakuhle esithi khula impahla zakho into ezokwenzeka wathi yena kuVuyokazi hayi ndayiqonda uba noba noko ufunda udlwengula kodwa ndandisoye kuba if ngikhe ndanje ndamphikisa andafuna ukwenza lafuna ndiyenze uzondicalekisa bombam ndisweleke waphinda wabuza ke uPeter Dobe ukuthene wangazange uthethe uthi hayi mfundisi uyenza lento wabesithi ke noVuyokazi hayi ndandimoyika ngoba exaweni wayengumuntu umfundisi okwazi uthetha into athi banibani uzosweleka banibani uzofa if ke waya against me so besithi ke ngaxesha lonke ngexesha kwenzeke izinto zenzekile kulendlu kaMfundisi wayengafuni noVuyokazi wayengafuni na wayengafuni uRachel Omothoso kodwa ngenxa yoliko kalomfundisi ngenxa engafuni ukuba lo mfundisi amkhese afe wavuma ke baba part of the sexual interactions. Akasekho emhlabeni uJabulani Zama obaziwa ngelika MJ nobe ngusomabhizinisi waseThekwini ukuzokubanzi ngalolu daba manje sixhumana nentatheli SABC umlondi Radebe eThekwini. Mlondi sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala ake usitshele nje ukuthi kungaba isimo sinjani lapho eThekwini. Isimo lapha eThekwini noma endaweni yaseMlazi abantu mawukhuluma nabo bazwakalisa ubuhlungu kakhulu nokulahlekelwa ikakhulukazi belahlekelwa umuntu osomabhizinisi ngoba sithema sikhuluma nabantu abakhele indawo yaseyadini baveza ngokusobala ukuthi bona balahlekelwe ngoba bebekade nabo beosomabhizinisi abakwazi ukuthi babeke amatafula ukuthi abantu abaze endaweni kaMJ bakwazi ukuthi badlule bathenge nabo ezindaweni zabo abanye basitshena ukuthi bona amagceke abo noma amayadi abo bese bawavule ukuthi kupake izimoto suke zize emcimbini esuke iseyadini nokuthi ukuhamba kwakhe kubalahlekilisela amathuba amakhulu ngoba bona bese bebona ukuthi nabo bayakwazi ukuthi bakwazi ukubeka isinkwa etafuleni kanti lapha eduze kwami sokhuluma nelungu lomndeni lapha okhulumeli umndeni uSindi umbali wakhona lapha ekhaya wakwaZama sisimbali kafushane nje kama wasosichazele ngesimo ukuthi mhlambe siqale ukuthi sibe nini. uJabulani ngolesihlanu wayekade eya kwi-dialysis wathi ebuye i-dialysis mhlambe engakapheli mhlambe noma ihora elilodwa waphalaza kwadinga ukuthi ayiswe esibhedlela isimo sakhe ke lapho safika esibhedlela okungathi bese qalwa i-stroke kodwa wadlula ke emhlabeni ngomgqibelo ngo6:15. Mhlawumbe umndeni usithatha kanjani soke lesimo nje basikhulumile namndeni nabantu baseMlazi bakale ngokuthi bona balahlekelwa kakhulu ilo muntu obewusomabhizinisi obelebalekele. Hayi nakuthina kunzima ngoba kukusithuse kakhulu besingakulindele lokho ngoba ubesengcono njengoba ngisho nje ukuthi be kwi-dialysis so bewumuntu ukuthi eya njalo and bemeyile bekhombisa ukuthi abengcono sithuke kakhulu besingakulindele konke lokho kwenzakalayo. Mhlambe ngendawo yakhe nokuthi mhlambe sezibekiwe insuku mhlambe sokuthi kuzofihlwa kanjani. Cha bengaka afanele ukuthi kuzokwenzakalani kodwa ngiyacabanga ukuthi kusukela kusasa nje ntambama kuzobe sesikhiphile information ukuthi kuzokwenzakalani usuku uzoba usuku inini kuzokwenzeka kephi konke lokho kuzobe information izobe iphuma kwi-page laseyadini uma ngabe kukhona enye information ephuma kwenye indawo kuzobe kungasiyona kweyase information konke osokhipha sobe sikhipha kwi-page laseyadini. Mhlambe mama siyazi ukuthi eyadini njengamanje nithi kuvaliwe mhlambe kungani kuvaliwe nokuthi mhlambe kuzovala isikhathi esinganani. Kuvaliwe manje ngenxa yokuthi njengoba isimo sikanjena bese
sicela ukuthi njengomndeni sikwazi ukuthi sizile kahle ngoba mangabe sithi siyavula ngeke kwazi ukuthi kwenzeke ukuthi simzilele kahle ubhuti wethu. So uzothi mase kuphelile konke lokho komngcwabo then ke sesizokhipha information ukuthi kuzovulwa nini kanjani kuzokwenzakalani ukuqhubekela phambili. Siyazi ukuthi umje bengekho mhlambe endaweni ezokungcebeleka kuphela kodwa ube nawo amanye amabhizinisi mhlambe abasebenzi ube nawo abasebenzi abangaki nokuthi siyazi ukuthi inani labantu abangasebenza endaweni esihlala kuzona liphezulu. Siyazi ukuthi njengoba bekade elekelela ubekelelela ngabantu abangaki laba bebekade besebenza ngaphansi kwakhe. Angeke ngize ngibe ne exact figure kodwa abantu ababaqashele bebe more than 100. Yes. Sibonga kakhulu sesikasa. Okay, ngiyabonga. Loyo ilungu lomndeni lisichazela nje kafushane ngendlela ukuthi nabo beumndeni lesimo esenzekile kubona bebengasilindele ngoba bebelindele ukuthi uma ngabe esezandleni noma ethathiwe sesibhedlela uzophinda abuyele khona ekhaya asibuyisele izintambo kweni e-studio sakhiwe. Sibonga kakhulu lo bekuyintatheli indaba ze-SABC umlondi Radebe. Izakhamuzi zaseMthatha eStern Cape zivala umgwaqo R61 phakathi kwePort St John zikhala ngokungaqedwa komgwaqo ohlanganisa inhlazane nehluleka enqeleni. Kuphela amahora amane abashayeli beimoto abasebenzisa lo mgwaqo bengakwazi ukunyakaza. Enkosi kakhulu sikwindlela ephakathi kwePort St John's noMthatha nalapho abahlali abasuka kuwadi ezinhlanu ngaphansi kwenyandeni local municipality bavale indlela besiqhuba uqhankqalazo bekhalazela izinto ezinensinensi ukuquka ke indlela ephakathi kwe St Barnabas lapha enhlaza isiya kummandla wasehluleka nalabo bakhalazela ukuba ke lendlela yakhiwe ikilometers ezingu-16 kuphela yaye kwaphakathi besithi ke neclinic yasecwele nayo ayikade ayizange yakhiwe bafuna ukuqinisekisa ukuba zonke izinto ziyenziwa njengoba bethenjisiwe amapolisa khona kushisa amatayara kuvalene ke truck apha endleleni uqinisekisa ukuba akho moto idlulayo zeziwathi izinhlanu 15 osime kuye eyokugcibela isezantsi ehluleka 125 zizi-stakeholders zakhona izi zilapha ngabahlali ababalapha beziwathi zonke banomsindo awufananga bebe nomsindo if urhulumente ebawuyila abantu indlela ibiqaliwe icontract uthe singazi sabona seyiyekiwe lendlela kwenziwe only nje into engathi ibypass ayekwe sithubeni khange kuziweke ebantwini kuba imile nje ngokusiyekile ngo1 no2 Mhlekazi uvakalisa ke amazwi akhe ngenjongo zokuba babe bavala lendlela phakathi kwePort St John's kunye noMthatha manibile kuwe studio. Kulindeleke ukuthi isindlondlobali isibalo sabangasebenzi kulesigamu sesibili sonyaka njengoba lakuleli likhungethwe izingqinamba nje kwezomnotho. Babalelwe amaphesenti nangu-32.9 abantu abangasebenzi kuleli uma kubhekwa kusuka ngoMasingana kuyangindasa kanti intsha iyona ethinteka kakhulu abasebenzayo noma bathola amathuba okuqeqeshwa babalela ku-44.7 amaphesenti njengoba iqhubeka ingqinamba nje kwezomnotho kubukeke ngathi izoqhubeka inselelo yokwentuleka kwemisebenzi. Employment will grow in the same measure as the economy is growing. So like now I think we need to start by focusing in getting the drivers for the economic growth to be positive. Ikhosathu ihlalele ovalweni njengoba sisibukanjena nje isimo kwezomnotho futhi lesi simo sizokwenza izinto ibe likhuni kakhulu ekwakhena amathuba emisebenzi. Still extremely fragile, battling to recover from COVID-19, dealing with the huge problems of load shedding, of cable theft, of deteriorating SOEs and public services, high levels of corruption. It is estimated that the crisis affecting electricity in Eskom, and as well as the crisis affecting Transnet and the ports and PRASA, Metro Rail, have possibly shaved off about 2% from the economic growth projection for this year.
Ngokwebalo zakuleli kuvela ukuthi ukuntuleka kwemisebenzi kumandla kulabo abaneziqu zemfundo esezingeni eliphansi njengoba nje abangenawo umatikuletsheni bacishe bafinyelele emaphesentini angama-50 abangasebenzi bese kuthi abanomatikuletsheni bebe ngaphansi kwamaphesenti angama-40. Kusenjalo ukuntuleka kwemisebenzi kulabo abanemfundo ephakeme kubalelwa ku-7.5 wamaphesenti bese kuthi abathweswe iziqu bebe ku-2.7 wamaphesenti. Mbukela ke sibheka amandla erandi emakethe kanti ke uhwebo likhombisa ukuthi luphansi emakethe ekumini nje. Libiza 19 rand edoleni lasemelika libe ngu-24 rand 9 cents kupondo kanti lingu-20 rand 77 cents kwi-euro. Ipula laseBotswana libiza 1 rand 40 cents. Iphansi inkomba yezabelo e-JSE. Igolide libiza $1,910 i-ounce, iplatinum yona ibiza $912.53 i-ounce, oil ongahluziyo ubiza $85.80 umphongolo. ISweden ijimile namhlanje ngaphambi komdlalo wayo wandulelo wamanqamu neSpain emqhudelwaneni wendebe yomhlaba wabesifazane e-Eden Park eAuckland kusasa. ISweden iguqise ompetha United States of America sekushawa amapenalty ku-round of 16 yabe isiguqisa iJapan kuma-quarterfinals ngamagoli 2-1. Kulamaqembu amane asesele kulomqhudelwano iSweden iyona nomlando omuhle emva kokufinyelela emidlalweni emini eyandulelo wamanqamu. Abadlali abaningi abakuleli iqembu babe yingcenye yeqembu elafinyelela emidlalweni owandulelo wamanqamu nyakenye womqhudelwano wama-Euro e-England. Kusenjalo umqeqeshi weSpain uthi iqembu lakhe ngaba likho kulesigaba salomqhudelwano ukuba abaphathi bebhola eSpain abamsekanga ngesikhathi kuqubuka ukuthuthuva eqenjini. Bueno, ya que preguntas por el pasado. Yathanda ukuchaza ukuthi umengameli wethu wangeseka ukusukela ngosuku lokuqala. Apoyo y el respaldo de nuestro presidente Luis Rubiales desde el primer día, sin eso pues. Umphathi webhola waseSpain wamseka uVilda ngesikhathi laxaza abadlali abasusuthuthuva eqenjini. ISweden kodwa ayibanganasigame endleleni yayo ukuthi ifinyelele kulesigaba salomqhudelwano. We don't really know what's going to happen because sometimes it's this high pressing that both Spain and we want to have, and if you succeed in that part of the game, it transitions. It's going to be, and I think that's Spain's best side. They're good in keeping the ball. They're good in taking the ball from their own half to the penalty box. I-Australia izobhekana nompetha base-Europe England ngolesithathu komunye umdlalo wandulelo wamanqamu. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela ngemva kwekhefu. Sibeka lapho indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMagebe. Ekosokhelela inkosazana uManzuza umshazi kaneshada ngamaqhoboza usale kahle.